uJesu Kristu uyinkosi. Bazalwane, siyambonga uNkulunkulu wethu nantambama, senzele umusa wasigcina, sivukile nje kusile. uJesu Kristu uyinkosi. Ngiyacela sikhuleke. Xolo Baba wethu osezulwini, Baba wethu omngcwele, igama lakho liyababazeka. Ayikho engenzeke kuye. UJehova igama lakho, isiqalo nesiphetho, konke kwavela ngawe. Siyabonga Baba wethu ongcwele, lolu suku osiphe lona. Sibonga ukugcinwa esandleni sakho somusa, ngegama lenkosi yethu uJesu Kristu waseNazaretha, oye wathabathela kuyo ubuhlungu bethu, ngemvimbo yakhe siphilisiwe, ongazange alisabe ihlazo lesiphambano ngenxa yethu. Siyabonga Baba wethu ongcwele, sikunika udumo ntambama. Sizofunda izwi lakho libiyele, usigcwalise ngenhlakanipho Nkulunkulu wethu, ukuze sizwe lokho ozokukhuluma kithi umyalezo. Ngegama lenkosi yethu uJesu Kristu, uJesu Kristu uyinkosi. Amen. Ngiphinde ngibingelele bazalwane egameni lenkosi yethu uJesu. Sisukuma ngekhorasi, masiguqile siguqe ngohubo. Siyambonga uNkulunkulu osiphe iy'nsuku kuze kube la. Ngizocela sifundeni-ke bazalwane uMshumayeli, incwadi kaMshumayeli uchapter 11. Sizofunda uverse 6. Ngiyaxolisa kakhulu, le nkonzo ngiyenzile kwanento ephazamisile kahle kahle kwifoni, ngangakwazi ukuyithumela, so sengiyiletha ntambama-ke, sengizoyiqala phansi futhi ngiyilethe. Kodwa ngiyambonga uNkulunkulu owenzile ukuthi ngibe naso lesi sikhathi. Ngiyamdumisa kakhulu. Incwadi esiyifundayo uMshumayeli uchapter 11 uverse 6. Ecclesiastes chapter 11 verse 6 kufundeka kanjena: hlwanyela imbewu yakho kusasa, ungaphumuzi isandla sakho nakusihlwa, ngokuba awazi ukuthi yiphi yaphumelela, yilena noma yileyo, noma ziyabhazinhle zombili ngokufanayo. uJesu Kristu uyinkosi. Izwi lakhe-ke leli esifakwa kulona namhlanje. NgoLwesine oludlulile siye sakhuluma ngokuqatha umqatho, esilungiselela lapho ukutshala. So inkonzo yethu namhlanje, umkhuleko wethu ungokutshala, ukuhlwanyela imbewu, ukutshala, hlwanyela imbewu. Isihloko senkonzo yethu yanamhlanje. Siyambonga-ke uNkulunkulu elithi izwi lakhe uyasihola odwendweni lokunqaba. Simbonga nje, asiphezi ngakho konke asenzela khona, nokuba khona nje emhlabeni, sibe ngofakazi. Bazalwane, singofakazi bokuthi uNkulunkulu ukhona. Singofakazi bokuthi iNkosi uJesu yafika emhlabeni, yahamba emhlabeni, yafa esiphambanweni, ibulawa ithina esizele emhlabeni, yavuka ngosuku lwesithathu. Singofakazi bazalwane, singofakazi usuku nosuku, singofakazi. Singofakazi bokuthi siyazi ukuthi ilanga liyokhanya njalo, lophuma njalo, liphuma empumalanga yethu la sikhona. Singofakazi ukuthi koze kugoqe umhlaba kunjalo. Singofakazi ukuthi izwi likaNkulunkulu aliguquki futhi aliphelelwa ngamandla, selokhu linamandla. Singofakazi bokuthi igazi likaJesu alisoze laphela amandla. Singofakazi bakho konke uNkulunkulu asitshele khona ezwini lakhe. So namhlanje-ke sikhuluma ngokutshala. Ngike ngathi-ke manginikezwa lesi sihloko, kwavuka enhlizweni yami iculo
lisemacilongweni. Iculo eliku-161, yebo, 161 icilongweni, elikhuluma ngokutshala. Lithi, tshala ekuseni, tshala imbewu yezwi, tshala nasemini, tshala ngokuthanda. Ubheke ukuvuna mhla sobizwa inkosi, ngomhla wenjabulo sizophatha inyanda. Ngiyalithanda-ke leli culo kakhulu. Ngiyakhumbula sisebancane esikoleni sasisicule le chorus lekhona elithi sizophatha inyanda. Sizophatha inyanda, oh, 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 sizophatha inyanda. Sasingazi nokuthi sithini, kodwa sasicula, kwakumnandi, sikuhlabelela. Sisho futhi singomhla wenjabulo sophatha inyanda. Kodwa ngenxa yendawo engangikhulela kuyona, ngangazi ukuthi kuyathezwa, inyanda iphathelene nokutheza. So ngangithi uma ngicula nje ngimangala ukuthi kodwa ngoba kumnandi nje ukuyotheza futhi akumnandi nokuyithwala lenyanda, kungani leli culo lithi ngomhla wenjabulo sophatha inyanda? Yabo, ngangingaliqondi. Ngaze ngakhula-ke ngalizwa kahle, sengimdala, sengishadile, ngisho nokushada. Lihlatshelelwa umamezala wami kwenye inkonzo. Kwayima ngilizwa leli culo ukuthi lithini kanti. So, bazalwane, liyangithinta leli culo kakhulu. No, isifundo sethu-ke sanamhlanje singokuphatha inyanda, singokuvuna, singokutshala, bese uyavuna. Uma ngabe sitshala, silindele ukuvuna, bese kuthi laphayana kwabaseKorinte besibili, chapter 9 verse 6 wakhona, athi kepha nakhu ohlwanyela ingcosana uyakuvuna ingcosana, nohlwanyela kakhulu uyakuvuna kakhulu. AbaseKorinte besibili, chapter 9 verse 6. Uma uhlwanyela ingcosana, uvuna ingcosana. Uma uhlwanyela kakhulu, uvuna kakhulu. Lithi ivesi esilifundile, ungasiphumuzi isandla, tshala kusasa. Kusasa lo usho ukuthi kusenesikhathi. Uma ngabe kusenesikhathi, njengokuthi kusaphuma ilanga. Uma ilanga lisaphuma, usuke unesikhathi esiningi sokukhanya ukuthi ungenza umsebenzi. Bese liyaqhubeka lithi, nakusihlwa, noma sekumnyama izandla zakhe zingaphumuli. Shuthi umsebenzi awushe, umsebenzi yonke imihla ngisela. Uma ngabe sibheka ungaphumuzi isandla, sikhuluma la ngokutshala imbewu yezwi, bazalwane. Singakhuthala senze imisebenzi yethu yalesi sikhathi, njengokutshala emasimini, njengokutheza, njengani nani nani. Kodwa ukutshala imbewu yezwi ikhona esikhuluma ngakho la. Imbewu yezwi uyitshala ngokukhuluma, ngokwenza, ngempilo nje yakho jikelele, uyitshale imbewu yezwi. Kade siqatha umqatho. NgoLwesine oludlule sikhulume ngokuqatha, saqatha umqatho, silungiselela ukutshala. Sesiyatshala-ke manje. Sitshala ngokukhuthala, sitshala ngokuthanda. Akekho ophoqiwe, kodwa uthando oluyisibopho sokuphelela yilona okufanele luhambe phambili ekutshaleni kwethu. Uma sinothando, asizukukhetha ibala lomuntu. Uma sinothando, asizukukhetha imvelaphi yomuntu noma i-social standing yomuntu. Uma sinothando, lithi izwi likaNkulunkulu, uma sithandana kuba nokuthula. Lithi izwi likaNkulunkulu, thanda
umakhelwane wakho njengalokhu uyithanda wena. Lithi uthando uyisibopho sokuphelela. Bese lithi uNkulunkulu oluthando. Kusho ukuthi kuNkulunkulu kuphelele konke. Wena uNkulunkulu ugenerous noma yes uphakuvame ngoba nathi usiphile lolu thando. Lolu thando asiphe lona yilo uthando lokuba siphelele kuye, siphelele entandweni yakhe, siphelele emsebenzini wakhe. Uthando uNkulunkulu asithande ngalo. Usithande ukuthi nathi sithande. Uma ngake sibheke kukhona la uNkulunkulu ekhuluma khona ngabagogobele ezweni lethu ukuthi sibathande. Mhlawumbe ukuba besibathanda ngiyalinganisa. Mhlawumbe ukuba besikhombisa uthando ukubona bebengeke balethe ubugebengu obungaka ezweni lethu. Mhlawumbe bebengeke babulale kangaka ingane zethu. Bebengeke bahlukumeze kangaka abantwana bethu. Bebengeke basidayisela ama-drugs. Mhlawumbe ukuba besibakhombisa uthando nabo bebezoba nonembeza baze babe nothando. Phela uNkulunkulu uNkulunkulu wenyama yonke. I-language eyodwa ekhulunywayo izwakale. I-language kaNkulunkulu. So bazalwane, namhlanje mangabe nginikezwa le ndaba yokuthi tshala kusasa in the morning, lapho kusaqala ukukhanya, lapho impilo isavuma, lapho usakwazi ukukhuluma, lapho usakwazi ukusuka uhambe, lapho usakwazi ukukhombisa ama-emotions, angazi ngizokuthi yini, imizwa yakho uyikhombise kubantu. Isikhathi sokuthi utshala ngokuthanda, utshala liberally, utshala lithi izwi lapha engilifundile kwabaseKorinte, 2 Corinthians chapter 9 verse 6, lithi uma uhlwanyela ingcosana uzovuna nawe ingcosana. Kodwa uma uhlanyela kakhulu, isivuno naso sizoba sikhulu. Asikhuthaleleni ukwenza imisebenzi emihle. Siyatshala ngokwenza imisebenzi emihle. Sikhuthalele ukulisho nje izwi likaNkulunkulu la uhlangana khona nabantu. Kukhona ukuthi kwesinye isikhathi umuntu agijimele kuwe. Ngiyakhumbula ukuthi ngisasebenza, kwakukhona lokhu ukuthi umuntu emsebenzini uma enenkinga athi, mama, ngicela ungikhulekise, ngicela ungikhulekele, nginale nkinga. Uxolo. Angazi ukuthi kwakususwa yini. Kusho ukuthi mhlawumbe ekutshaleni kwami kukhona imbewu yayimila. Lisebenzise ithuba. Sebenzisa ithuba lokutshala kusasekuseni. Ulisebenzise ngoba siyeza isikhathi lapho khona uyobe ungasakwazi lutho. Lisho njalo izwi kaNkulunkulu khona encwadini kaMshumayeli, ngicabanga ukuthi chapter 9. Lapho lithi mase sisendaweni yabafileyo, asisazi lutho, asisakhumbuli lutho. Asisakwazi nokucorrecta ama-mistakes esiwenzile. Asisakwazi ukwalungisa. Asisakwazi nokubaxwayisa abasele ukuthi kunjani la sikhona. Asisakwazi nanokukhomplayina ukuthi mhlawumbe ungangishintsha kule ndawo ungifake kwenye. Yingakho kubalulekile ukutshala kusasekuseni. Nasebusuku nakusihlwa ungaphumuzi izandla zakho. Ungaphumuli emsebenzini. Ngoba kusihlwa yila imimoya ihlasela khona ngamandla, iy'ngqondo zethu zithithibaliswe ubuthongo. Bese umoya oyingcwele athatha indawo uma thina sisebenzile nathi ukuze sithole ukuthi umoya oyingcwele asivuse, athi vuka, khuleka, vuka, ishuthu uJesu Kristu inkosi, vuka, uyahlaselwa. Ngoba ukuhlaseleka masilele kuza ngey'ndlela ey'ningi.
kuza ngisho nangabantu kade sibakhumbule emini singasabazi mhlambe sebashona. Kuze nanjengabantu esiphila nabo abakhona emhlabeni, abahlobo bethu ney'hlobo zethu. Kodwa siyakwazi ukunqoba uma ngabe singazange saphumula. Yingakho kufanele ukuthi usuku nosuku ube nayo ukuxhumana nomdali wakho, ube nakho ukuxhumana neNkosi uJesu, ube nakho ukuya kuye ezokuhlumelelisa akuvuselele amandla, ngoba yena uNkulunkulu wazi ngisho imicabango yethu ikude. Uzathi imicabango yakhe iphakeme kakhulu kuneyethu, nezenzo zakhe futhi ngokunjalo. Imisebenzi yakhe yokuhlakanipha iyammangalisa, asikwazi thina ukuyiqonda. Kodwa uyapha, angancishi, kocela ukuhlakanipha. Aze athi lapha kuyizakha athi ukuqala kokuhlakanipha kuwukwesaba uJehova. Ngike ngibabongele kakhulu oSolomoni abathi bezalwa emakhayeni angcono, uNkulunkulu wabathanda, wabapha ukuhlakanipha kwangempela. Ngoba uma ubheka iy'ncwadi abayibhalayo ziyasimangalisa. Nangisho uMshumayeli naye enye yamadodana kaDavide, bahlakaniphile. uNkulunkulu wabathanda, wabapha ukuhlakanipha, okuyi-proof bazalwane ukuthi uNkulunkulu ngempela uyasithanda futhi usipha nganqeni ukusipha. Akakhethi bala, akakhethi nokuthi ubani, nokuthi abantu bathini ngawo. Ngiyabheka nje ukuthi uma sisasebenza, sisatshala, asitshali ngokukhuluma izwi kuphela, kodwa sitshala nangokuhamba, sitshala nangokwenza, sitshala nangendlela esimukela ngayo abantu, sitshale nangendlela esibaphatha ngayo abantu, nangendlela thina esiziphatha ngayo uqobo. Sitshala ngakho konke. Banenhlanhla-ke abangothisha. Angikusho lokhu, yonke imisebenzi iwumusa kaNkulunkulu. Kodwa uma uwuthisha ufundisa iy'ngane ey'ncane, uqaqe ingqondo, uNkulunkulu ethembe wena ukuthi lo uzomfundisa ngisho ukubhala igama lakhe. Kangakanani ukumfundisa ukuthi uJesu Kristu inkosi, azi ukuthi khona le nkosi. Yebo, ngoba kwenziwa no-cultural something esikoleni, ikhona inkosi yasemhlabeni, kodwa ikhona le nkosi ewujikelele ephethe amakhosi onke, inkosi yamakhosi, umnikazi wokuhlakanipha, umnikazi womhlaba, umnikazi wakho konke okungathi ngegama lakhe kume nje konke, ngegama lakhe kuguqe konke ngamadolo, kulindele ukuthi kuze kukhululwe kuye. Uyazi ukuthi kuwumusa, sengathi besingalithatha leli thuba sitshale kusasa nje sitshale. Ngoba uma usungasakwazi ukukwenza, ube lokhu usola. Asipheli isikhathi, esikaNkulunkulu isikhathi asipheli. uNkulunkulu usipha isikhathi kuze kube umzuzu wokugcina. uNkulunkulu uyasipha isikhathi kuze kube umzuzu wokugcina. Phela nje umuzoma kahle phambi kwakhe. Yingakho uthola ukuthi abanye baye bathi ngizohamba mina kahle, ngiyabona la ngiyakhona. Uthola ukuthi omunye uyaphakamisa izandla ukusho ukuthi ngiyamukela Nkosi, uphakeme, I surrender to you. Ngoba siphiwe isikhathi kuze kube umzuzu wokugcina. Ngisakhula kwakunesisho esithi uNkulunkulu umona umlandela kuze kube phezu kwethuna. Angikaze ngi-understand, kodwa ngiyayibona ukuthi kuze kube la uphuma khona umphefumulo. Sengiyayiqonda manje. Ngoba uNkulunkulu usinikezile ithuba lokusebenza, usinikezile ithuba lokutshala. Asitshaleni ngokuthanda. Uma sithi ngokuthanda, mhlawumbe ngesingisi ngingathi liberally. Ungabali ukuthi sengenze lokhu, ngenza lokhu, ngenza lokhu.
umbona nje usibanibani kuze imina owamphendulela enkosini, ubona usibanibani seshintshile imina kanjalo. Cha bazalwane, kodwa asikhuthaleni ukuze sitshale ngokuthanda singakhathali. AbaseGalathiya 6:9 basho njalo, bathi masingakhathali ekwenzeni okuhle ngoba siyovuna ngesikhathi esifaneleyo uma singadangali. Enye into-ke futhi enhle ngokutshala izwi likaNkulunkulu ukuthi akuthina esilenza lichume, kodwa uyena uqobo. Lithi izwi lakhe lapha kwabaseKorinte bokuqala chapter 3 kusukela nje verse 6 kuya ku 9 khuluma ngokuthi uyena uNkulunkulu okhulisayo. Lelo zwi elilodwa olishilo kumuntu uyubona omunye ekuphenduka ekubheka. Ngiyakhumbula ukuthi ngike ngathi ngibingelela omunye nje umuntu hlangana naye ngenxa yokuthi sesijwayele ukuthi uma ngabe ubingelela uthi uJesu Kristu inkosi, ngifike ngidlule ngisho njalo ngithi uJesu Kristu inkosi bese ngiyadlula. Mase ngidlulile bese kuyabuya engqondweni ukuthi hayibo lo muntu engimbingelela kanje akangazi ukuthi ngithini mhlawumbe, bese ngiyaphenduka ngiyambheka. Uma ngiphenduka ngimbheka ngifica ukuthi naye uyaphenduka uyangibheka, bese siyahleka ngithi nayi indlela engibingelela ngayo. So kusho ukuthi yamila imbewu, idinga umuntu ozoyikhulisa. Angisekho mina, angimazi, akangazi, kodwa uNkulunkulu ozoyikhulisa ngoba uNkulunkulu uyabazi abangabakhe. Uma thina sizokhetha la besibabona ukuthi hayi lona angalemukela ivangeli, hayi lona hayi impilo yakhe ngeke iwesi, kanti mhlawumbe uthi iwesi nje uyena umuntu uNkulunkulu amlindele embusweni. Yingakho lithi thanda umakhelwane bese lithi uthando luyisibopho sokuphelela. Ngoba uma ungabe uthanda, akukho umcabango emibi engenayo, akukho discriminator, angazi ngizothini, akukho kucwasa okuba khona. Wonke umuntu umbona ewumfanekiso kaNkulunkulu efanele ukuya kubaba wakhe uNkulunkulu, uBaba. Bazalwane, ngiyalithanda leli zwi elithi uNkulunkulu okhulisayo. Thina siyatshala, omunye mhlawumbe avukuze, mhlawumbe atrime, kodwa uNkulunkulu ophelelisa inkonzo yokukhulisa. Isikhule isithombo size sithele iy'thelo uNkulunkulu. Singakukhohlwa lokho ukuze singayishaya isifuba ukuthi nimbona nje. Futhi ngiyayithanda incwadi kaLuke, uLuke 8 lapha verse 5 from verse 4 kuqhubeka, la ekhuluma khona ngomhlwanyeli. Singabahlwanyeli njengoba sikhona. Simele ukuqonda ukuthi kwesinye isikhathi sizohlwanyela imbewu iwele endleleni, iy'nyoni ziyicoshe. Kwesinye isikhathi sihlwanyele iwele emaveni, ikhule inyenyekile, bese lithi izwi kuyeke kukhule nokhula ngoba uzothi uyashaya ukhula kusuke nesithombo. Kwesinye isikhathi iwele emhlabathini ovundileyo, ikhule ithele iy'thelo ey'ningi. Siyamdumisa uNkulunkulu ngakho lokho, leli thuba nje siphiwa lona lokuthi sitshale. Siyamdumisa kakhulu uNkulunkulu, sengathi singalibamba. Mhlawumbe omunye akaphiwe nezwi lokushumayela, njengami nje anginalo nje nezwi lokuma laphaya, mhlawumbe uma kuthiwa kwenziwe i-open air ukuthi ngingakhulumi. Kodwa ngiphiwe ukuthi mhlawumbe ngingakwazi ukunakekela umuntu. Mhlawumbe ngingakwazi ukuhlala nawe phansi sixoxe sengiseduze. Mhlawumbe ngingakwazi ukuthi ubuke impilo yami, ukhe okuthize kuyona. Siyatshala bazalwane, tshala ngalelo thuluzi onalo. Uma unesikela, tshala ngalo. Uma unegeja, tshala ngalo. Uma unespade, tshala ngazo. Lelo thuluzi uNkulunkulu akuphe lona. Tshala kusasekuseni.
Siyeza isikhathi la kuzothiwa akasakhulumi, kuthiwe akasakwazi ngisho ukudla, akasadli, akasagwinyi, akasacwayizi. Sizofika leso sikhathi, kodwa uma utshale kusasa ekuseni uzoyiphatha inyanda. Sisebenzele ukuthi sifike siphethe phambi kaNkulunkulu, sithole imiqhele, ngoba phela siyavuzwa ngokusebenza kwethu. uNkulunkulu akawadli amandla omuntu. Ungathi ngoba ngisebandleni elenza lokhu nalokhu nalokhu nami ngiyabalwa. Into enhle ngevangeli ukuthi uNkulunkulu wazi umuntu nomuntu, futhi uNkulunkulu akazi ingxenye ethize yakho. Ukwazi ngokupheleleyo, wazi ngisho iy'nwele zakho, nokuthi zingaki, nokuthi zingonamba bani. Usubona umuntu ohlakaniphe kangako uNkulunkulu. uNkulunkulu wethu uyisimanga. So akakwazi ukuthi ngoba ukulela bandla ebesethi okay, lela bandla kusho ukuthi bonke abasuka kulela bandla bazongena ngapha. Ingani lokho kuthiwa ibandla? Yilowo muntu owenze kahle phambi kaNkulunkulu. Akusikho ukuthi ibandla elithize, akusikho ukuthi ngoba ngisentabeni yendlu kaJehova kuyabonelelwa, kuyafundwa, kwenziwa kanje, nami ngiyakhwalifaya ngingazange ngisebenze. Asitshaleni bazalwane, kuthiwa asitshaleni. Lithi izwi ukukholwa kuyi nemisebenzi, kuya ngawe ukuthi uyakholwa. Nithi asikwenzeni lokho, ngoba lokho kuhamba nje, ukuhamba ngokukholwa kunikeza ubufakazi ukuthi uNkulunkulu ukhona. Singofakazi, ngithe mina singofakazi mangiqala. Singofakazi wokuthi uNkulunkulu ukhona, uNkulunkulu uyaphila, uNkulunkulu umi phakade. Singofakazi ukuthi izwi nezwi ekulile ncwadi ebhaliwe ngcwele liphefumulelwe uNkulunkulu, uyalazi, ngoba angalazi angalikhipha linyamalala usafunda. Angalifuni nje lingavele liphele emehlweni akho ungaliboni. Kodwa ngoba uNkulunkulu ongaguquki, uNkulunkulu ominjayo, uNkulunkulu onguyena okungavelanga lutho ngaphandle kwakhe. Ingakho sifakaza ukuthi ukhona, siyazi ukuthi ukhona, siyayibona imisebenzi yakhe yokuhlakanipha. Sasikuphi kudalwa imini nobusuku sasingekho, kodwa namanje siyazi ukuthi kukhona, siyakubona, singofakazi. Tshala kuseyimanje ukuze ungabi nokuyisola. Sizwile masifunda indaba kaLazaro nesicebi, ukuthi isicebi sasesikhalela ukuzomathiswa ngamanzi. Kwenziwa umzekelo omuhle kabi lapho, ukuthi lokho okutshalayo manje ikhona ozokuvuna. Uma uhlwanyela kancane uzovuna kancane, uma uhlwanyela kakhulu uzovuna kakhulu. uLazaro naye wayelamba oma lapha esangweni lesicebi, isicebi singacabangi. Kodwa manje sizwe isicebi sesikhalela ukuthi akamane alethe amanzi ngomunye, alethe nje iconsi lamanzi. Bazalwane, ngathi singayimisela ukuthi sesiqathile imiqatho yethu, asitshaleni, sitshale ngokukhuthala, sitshale ngokuthanda. Ngiyafisa nje sengathi iNkosi ingasisiza, isikhanyisele, siphe amandla, siphe ukuhlakanipha, sikufumane konke okuzosiphilisa. uJesu Kristu inkosi, asikhuleke. Siyabonga Baba wethu ongcwele, izwi lakho wethembekile, akekho ufana nawe. Sikunikeza udumo Baba wethu ongcwele, siphe ukuhlakanipha, sizwe ukuthi uthini kithi. Vula iy'ngqondo zethu siqonde, vula iy'nhliziyo zethu zibe umhlabathi ovundile. Limile Nkosi lesi sithombo, sikhule, sithele izithelo, zibonwe ngabantu, kube udumo kuBaba uNkulunkulu. NgoJesu Kristu inkosi yethu, uJesu Kristu uyinkosi. Amen. uJesu Kristu uyinkosi. Inkosi inigcine-ke bazalwane, inibiyele. Siyambonga kakhulu uNkulunkulu losini lokugcina lolu kule nyanga yokuqala onyakeni. Siyamdumisa kakhulu uNkulunkulu wethu. Uhambe nathi kwaze kwala, sisemkhosini.
Siqalile-ke manje sesiyabinyabinyeka siyagula. Eyi, ngathi umuntu abengahlala esemkhosini. Kodwa-ke sothini, impilo iyaqhubeka. Siyambonga kakhulu uNkulunkulu. Inkosi ibe nani. Jesu Kristu inkosi.